Ake sikhe phezulu ngesibongo sakwaMemela. Ziyonqunywa amakhanda ashiwe noma singengene ekulamaneni kwamakhosi nomlando waso kepha ukubaluleka nje kwesibongo sakwaMemela kanye nobuqoka baso. Isibongo sakwaMemela singesinye sezibongo ezihloniphekileyo nezindala eNingizimu ne-Afrika. Umlando waso ubuyela emuva ezikhathini zikaMdingi noLanga futhi abakwaMemela badume ngokuba izizwe ezazisondelene kakhulu nesizwe samaZulu. Ya, sihlonishwa kakhulu ngobuhlakani, ubuqhawe kanye nokuba ngabantu abanokuthula noxolo emlandweni wamaZulu. Amagugu esizwe sakwaMemela aze ahlangana nezibongo ezifana noGambu, uMsuthu kanye noNgwekazi ngokomlando. Izizwe zakaMemela zingaphansi kwesinye sesizwe noma sezizwe ezinkulu zaBambo, amaHlubi namaMfengu esavela ngasenyakatho yomfula uThukela ngaphambi kokuba zidlulele eningizimu KwaZulu-Natal. Zazingaphansi kokuphathwa kweSilo uShaka. Lezinkosi ezazilandela lapho emabangeni amade esikhathini esidlule umndeni wakwaMemela owunezinhloli abafana no inkosi uMdingi kaMemela phakathi kweminye imikhankaso ungumndeni ozabalazela ubumbano noma ubunye kubo bonke abantu bakhona. Ezikhathini zanamhlanje ubukhosi bakwaMemela busekelwa ngokusemthethweni. Isibonelo esisobala salokhu ukuthi isilo samaZulu uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu sake safaka isandla ekugcotshweni nasekubekweni kwenkosi isilo samagama uMzitshwa inkosi yakwaMemela endaweni yaseDonnybrook KwaZulu-Natal kula kunekomkhulu labo khona. Siyonqunywa amakhanda ashiwe ngokuzayo siyothi qaphu qaphu ngokulamana nje kobukhosi bakhona. Le eyasebukhosini.